Sanibonani, kunalento engifuna ukuthi siyilungise bafowethu la ku-Instagram. Labantu abafika ku-Instagram wami bafuna ukuzokhuluma ukuthanda kwabo nemibono yabo nento abayicabangayo ngami. Ngicela niphume niphele kumina, lalelani lana. Mina ave ngizozwa ngani ngoba naku nifuna ukuthi ngenze into ethandwa yinina. So umuntu uma enenkinga nami noma nento ayicabangayo mhlawumbe acabanga ukuthi yimbi ngami, akayigcine kuyena ngoba mina angeke uzongibona nje ngigamanxa ku-Instagram benu ngizokhuluma ukuthanda kwami ngoba angihlangene kahle kahle. Futhi-ke phela nikhumbule ukuthi sisuke singazani njengoba uzofika nje bese uzokhuluma ukuthanda kwakho kumina. Phumphele kumina ukuthi umathandana kwasho kwacima ubani uyathandwa, ubani akathandwa, wena unenkinga kwasho kwacima njani njani, kugcine kuwena lokho munu ngoba angihlangene nawe, ayazani. Lowo mbono wakho whatever onakho akugcine esifubeni akukushise uhambe uyokhuluma nobhululu wakho uphume uphele kumina. Ungazongibangela isicefe mina ku-Instagram wami. Mayeni has been receiving a lot of backlashes from MaKhumalo's fans recently there on Instagram, following the most recent episode of Uthanda's Tembu, where she basically said no to MaKhumalo's invitation to her Umemezo. You guys have trolled her since then, and as a result, she had to post that video of her address and trolled on TikTok. And the comment sections were filled with fans trolling her, saying that she is evil and jealous of MaKhumalo. Guys, anyways, please do engage with me down in the comment section below. Also subscribe if you have not yet done so. I shall surely see you on my next upload. Bye.